Sanibonani bazalwane egameni likaKristu Jesu. Amen. Ngibingelela abo bishop abaphakathi wethu. Ngibingelela umam bishop. Ngibingelela abafundisi. Ngibingelela ibandla lonke egameni likaJesu. Amen. Amen. We serve a wonderful God, bazalwane. Hey, our God is faithful. Utsidi wakwaMatabuge, known as Mama Bena. Osindisiwe. Owayikhetha inkosi ngelinye lamalanga. And he's been a faithful God. Hey, uye wathembeka bazalwane. Angihambi ngedwa. Ngihamba ne-twin lam nala lapha. Namhlanje ngitheke bamlethe phambili. Ke ngibuthi umnikelo naye. Ngisho ngithi uJehova uthembekile. Bathi sindlule ezintweni. Kodwa njalo siyanqoba. Manje mina nginiphathele living testimony. Yokuthi lo Jehova wethu akashiyani. Nakathi I'll never leave nor forsake you. Mina ngimbonile ahamba nami. Angazi kuwe. Kodwa mina la sibonga 26 years of great grace. uJehova ethembekile. Athi angeke ngikushiye. Athi le ncwadi yokuphila mayingasuki elimini lakho. Meditate on it day and night. After years of being called a word stock, kodwa ukhona umkhuleko ngawenza. Ngathi Nkosi, uma ungangiphilisela nayi indoda naye. Ngikutshela ngetestimony from birth. Sikhuluma ngo-26 years bazalwane. Manje besingeke sathembeka kuye na. Njengoba athembeke ngalendlela. Bazalwane, law has been right off. But asicimeni le machine le. Now uyabona ukuthi akusana muntu. So namhlanje ngizophakamisa amandla esiphambano. Ukuthi he is a faithful God. Nathi ake sithembeke kuye. Njengoba athembekile kithi. Ngamthembisa ukuthi inkosi akukho okuyongisusa emehlweni wakho. Akukho okuyongisusa ekukusebenzeleni. Amen. Bazalwane ithe kusamemezelwa last week ukuthi siza la eWitbank. Bakhona laba abasizayo athi manje mina ngoba iweekend yami yoku-offer. Ngathi hamba sis, hamba. Hamba offer. Mina ngiyomkhonza uJehova. Akukho kuyongivimba ukuthi ngingazomkhonza. Manje bazalwane, our God loves a cheerful giver. Ke sinikeleni sithokozile. Khobheke emuva. 24th of November. Bathi sindlule ezintweni. Angikwazi wena undlule kuphi ku-2024. Mina ngikubalela la ngindlule khona from 1998 kuze kube namhlanje. Solo athembekile. Sizonikela bazalwane. Kodwa bekusenhlizweni yami ukuthi sisazombonga uJehova. Angazi wena ukwenzeleni. Mara mina naku angenzele kona. Ingakho ngizombonga. I2 Corinthians uthi our God loves a cheerful giver. Each of you should give what you have decided in your heart. Not reluctantly, not under compulsion. For God loves a cheerful giver. Angikwazi ukuthi wena ukwenzeleni. Mara nawubheke emuva. Namhlanje ngowuthembeke man. Ngowuthembeke kuye. Amen. Ngowuthembeke, decide in your, and you decide usuke ekhaya. Kodwa manje ungaphinda uyiede
uthi inkosi nawaphilisa abo blessing labe ba right way off ha nami usazongenzela ngoba uthe about this time angikwazi wena ukuthi yini omkhalelayo uJehova angazi wena ufuna kwenzele ini but uthi about this time next year ngaloko ozokunikela namhlanje angakwenzela lokho okhala ngako amen 10 years in and out I see you 2024 zange singene futhi azange siyena kuma check up ethembekile uJehova wethu ethembekile manje nawe mzalwana ungayisefi iza nje uzombonga uthi inkosi ngibonile ukuthi uthembekile kwabanye mhlambe kimbe engakakuboni kahle kodwa nganomnikelo lo inkosi ngisize nami ngibe faithful as you are faithful amen baba mabhena ngicela usibonga Baba wethu othandekayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu nalithuba Nkosi yami lomnikelo uNkulunkulu wethu ingcwele phambi kwethu Baba siyakhuleka egameni kaJesu Kristu abantwana bakho basazosondela phambili Nkosi yami izidingo zabo uyazazi kodwa siyakhuleka kuleli thuba ukuthi kuyithuba lokuthi sinikele kuwe uNkulunkulu namandla busisa sonke isandla Nkosi yami esizowisela uNkulunkulu omuhle ubabusise Nkosi yami lapho bethethe khona uNkulunkulu omuhle nalabo Nkosi yami abangena lutho abafisayo babona amandla bheka inhliziyo zabo bese Nkosi yami uyababusisa sicela konke ngokukhona nokulethemba igama lenkosi yethu Jesu Kristu kuzobe phakathi amen.
Let us worship him. Let us worship. Let us worship. Unjalo. Let us worship. He is a good God. He is a living God. Hallelujah. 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 Let us just worship him. Shindere bobo. Ababo shindere bosa. Hey! My Lord, my God. Hey! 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 Bakhona abafuna ukuzokhulekelwa. Bakhona abadinga ukubekwa izandla. Just come to the front. There is an anointing for your healing. Kunjalo. Kunjalo. Hallelujah. Ungowezulu lona. Shindere bobosha. Hindere bobosha. There is an anointing for healing. There is an anointing for healing. Abo shandarabosa. Rika baba baba baba. Yenderebo shinderebosa. Hallelujah. Wozani bafowethu sokubakhulekela. Wozani bafundisi. Ntshontsha isikhathi la. This is your opportunity. This is your time. This is your time for deliverance. This is your time for release. Whatever ekulethela phambili. Just believe. Just believe. Spirit of the living God. Moyo wamandla, moyo wokuphila. Shinderebo. Abo. Break every power of the enemy. Amandla. Avusa uKristu kwabafileyo. Awathatha indawo. Phula amajoka. Phula amandla obumnyama. In the mighty name, in the mighty name, we speak release, we speak power. Yenderebo sha- Be healed. Break every power of the enemy. In the mighty name. Moyo wamandla, moyo wokuphila. Riba baba baba bonda rabosh. Siphula umoya. Avusa uKristu kwabafileyo. Let that resurrection power take over. In the
Ayarabonde kese prende kata. Yikarabonda kasa pranda kato se prende kete. Siyabonga baba wethu namandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Akekho omunye njengawe. Akekho omunye ongalinganiswa nawe. Sikunikeza udumo nesibongo zikufanele. Bayethe kuwe wena wedwa uyaphila uyakhazimula. Ekseni Thank you, Heavenly Father. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Sihambele Nkosi uJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyabonga moya ingcwele. Kubo bonke aboThixo wena uyinkosi ephakeme uyinkosi engalinganiswa nalutho olusemhlabeni ingakho namhlanje sithi udumo kuwe sibonga ukuphila sibonga isandla sakhe sinamandla esiqaphula ibopho esihlulekisa zonke ibopho zesitha egameni likaJesu. I speak the power of liberty. Uthe Nkosi uma umoya wakho usuphakathi kwethu siyoba ngabakhululekile. Sikhulule moya ingcwele, sikhulule ngamandla akho, sikhulule ngoqobo lwakho egameni likaJesu. Siyabonga baba wethu namandla ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ungumlilo oqothulayo, unguJehova uNkulunkulu osilwelayo. We thank you for your grace. We honor you as we pray. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Okwekuqala ngihloniphe ubaba wethu, ubaba uBishop Ndlovu nomama. I really honor you bazali bami egameni likaJesu. Ngicela ukuthi simnikeze uNkulunkulu ngodumo lwezandla ukuthi bakhona phakathi kwethu. They are such a grace, a great blessing. Ngibingelele ubaba umpostolo khona phakathi kwethu uMadonsela. Ngiyambona umfundisi uMahlangu, abefundisi bonke abakhona kule ndawo sanibonani. Bakhona bomama, zikhona intombi, zikhona insizwa. Abakhona bobaba. Hallelujah. Gafishane ke bathandekayo ngicela siye encwadini yethu. I want us to go straight to the book of Jeremiah chapter 1. 2 verses I want us to read before I sit down. Jeremiah chapter 1. I want us to read only 2 verses. Verse 9 and 10. Jeremiah. Incwadi kaMprofethi uJeremiah. Ngicela sonke mase sitholile sithi amen. Ayiwaba mncane amen. Hallelujah. Yeah. Tshela umakhelwane sithani maki akubalelekile ukuyithola. Kodwa ukubalelekile ukulizwa. Yeah, ngoba ungalahlekelwa ukulizwa usalifuna. Yeah, ingakho ungakhathazeki ukuma nje noma ngathi ukude naye Jeremiah salubamba umuntu khona lapho. Hallelujah. Ungalahlekelwa ukulizwa ngenxa yokuthi busalifuna. Ngicela ukulifunda namhlanje. Ncwadi kaJeremiah sahluko sika 1 livesi lika 9 no 10. Ifundeka ngalendlela verse 9. Uthi Then the Lord reaches out his hand and touched my mouth and said to me, I have put my words in your mouth. Tell your neighbor, say, Maki, uJehova ufaka amazwi akhe emlonyeni wakho. Okusho ukuthi uma ngabe uJehova edala izulu nomhlaba, wakwazi lamazwi ukuthi awaphimisele ngomlomo wakhe.
namhlanje he is reminding you and I ukuthi phakathi kolimi lwakho uJehova ufake amazwi akhe. Ngicela ke siye ku verse number 10. Uthi, see today I appoint you over nations and kingdom to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and plant. That means there is power within you to plant, to uproot, to overthrow, to build. The power is within your tongue. Lamanda solumini lalela bathandekayo namhlanje ngizokhubuza ngento eyodwa ukuthi ulimi lwethu lifana nepen. Whenever we speak we write. Things begin to happen whenever we speak. Akwenzeke ungakasho. Ingako sifundise lento yokuthi isitha singakhulumeki kube wena unawo amandla okukhuluma. Nikhona bathandekayo uthi that power lezi uJehova alitshalile kuwe linamandla okusiphuna. It doesn't matter ukuthi yini esiphulwayo, akhathalekile ukuthi beseyinempande engakanani, akhathalekile ukuthi bosoyibona ingeke isenzeka, kodwa ngenxa yamazwi uJehova watshalile emlonyeni wakho usingayisiphula. Yeah. Uthi niyosho kule ntaba nithi mayisuke iphonse kolwandle iyovela isuke iphonse kolwandle. Uthi niyosho kiyo ngoba kuneyintaba edinga ukuthi usho kuzo. Yeah, edinga ukuthi usho kuzo. Umemeze uthi intaba uyasuka, umemeze uthi iminyango uyavuleka, umemeze uthi la ngiyandlula, umemeze uthi la ngiyanqoba. Angiyufela kulesi simo ngoba ngaba naye ungipha amandla okukhuluma. Yes, ake sifundiseni lento yokukhuluma. Uthi uvuke ekseni ukhulume, uthi ungene ephavini uthi angigezi ngamanzi kodwa ngigeza ngamandla egazi likaJesu. Oba inamandla lento yokukhuluma, namandla lento yokukhuluma. Sinikiwe amandla uSolomoni. Uthi ngilitshalile leswi likhona la olwimini okwakho ukuze ubone imiphumelo yalo. Release the word. Namhlanje ngizothi release the word. Release the word. The word that is within your tongue. Release the word. Release the word upon your children. Release the word upon your life. Release the word upon your situation. Yonke into bathandekayo inendlebe, yonke imimoya inendlebe, iyabalalela abakhulumayo, bekhuluma bekholwa kuJesu, bekhuluma bekholwa amandla akhe, bekhuluma bamethemba, bekhuluma behamba naye. Yonke into inendlebe yayo. Hallelujah. Speak upon your life. Uma bamba ke kancane lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uma ufunda uHezekiel 37 lithi umoya wenkosi wamthatha uHezekiel lithi wamholela emathambeni omile bese liyangeza lithi kakhulu. That means those bones were dry, but not just dry, but were over dry. Uma efika uyambuza uthi Jeremiah ubonani? Uthi inkosi ngibona amathambo. Nethi into engicakayo ukuthi lamathambo omile kakhulu. Usethi Jeremiah, prophetha kulamathambo. Speak to these dry bones. Lithi iBhayibheli ahlangana amathambo. Kwahluma insipha, kwahluma inyama ngenxa yamazwi. Ngenxa yamazwi. Inamandla into esemlonyeni wakho. Itshaliwe lento iyaphila. Idinga abantu abazoyi-exercise, idinga abantu abazoyiphimisela, idinga abantu abazoyikholwa, idinga abantu abazoyirelease, idinga abantu abazoyazi ukuthi inamandla. Inamandla lento. Inamandla lento. Inamandla lento. Ngelinye ilanga uJoshua belwa impi kaJehova. Bebona ukuthi ayikhona. Ngathi ilanga liyashona manje. Wakhuluma izwi.
walikhuluma phezu kwelanga lathula ilanga lemilanga ngoba lamandla lezwi athotshelwa nayindalo lamandla lezwi athotshelwa na umhlaba lamandla lezwi athotshelwa na izinto ezibonakalayo itshaliwe lento iyaphila ngaphakathi kwakho isolimini lwakho okwakho ikhulume okwakho iphile okwakho iphimisele okwakho yideclare declare. Sometimes it's dangerous uma isitha sike sakuthinta lalela mntaka sekhaya ungavumelani naso oppose the enemy by speaking uthi not to me, not in my season, not in my family, not in my time, not in my career, not in my ministry. You can do whatsoever, but not in me. Hallelujah. Namhlanje ngizokukhumbuza ukuthi lenda yikho kude nawe. Okwakho release the word. Release the word. Khulula lezwi. Liyaphila itshaliwe lento. Uthi uJeremiya inamandla okusiphula, inamandla okubhidlisa, inamandla okwakha, inamandla okukhweshisa ngoba lento sithwele into enamandla. This is a dynamite that no one can ever stand against. Uma sike sayirelease nje. Uma sike sayirelease. Release is to your future. Uyikhulula ungakafiki. Uyikhulula ungakayi. Uyikhulule ngoba inamandla. Iyakwazi ukukhulumela ungakafiki. Lento yamandla ezwi. Namhlanje ngizothi khulula izwi. Release the word. Amen. May God bless you.
hallelujah. But lihamba nokholwa futhi phakathi. Hallelujah. Siyaphakama thina sonke bazalwane, we are going to declare. Hallelujah. Le intaba uMbundwana wakhuluma ngazo ukuthi siyokhuluma kizo ukuthi sisuke. We are going to declare upon those mountains. Hallelujah. Sikhuluma izwi lokholo. Hallelujah. It is kaNkulunkulu, we shall declare a thing and it shall be established. Hallelujah. uNkulunkulu edala umhlaba, umedala umuntu wathi lokusuka lo, he declare. Nathi siyodeclare. Hallelujah. So ngizosho bazalwane bese nisho ngabo. Hallelujah. We say with conviction and with faith. Hallelujah. Hallelujah. The power of the spoken word. Hallelujah. Namhla zu 24, day 24. Hallelujah. I declare, I will speak only positive words of faith and victory over my life, my family, my future. I will not use my words to describe my situation. I will not use my words to describe my situation. I will use my words to change situations. Ngiyokhuluma izwi kushintsha izimo. I will call in favor, good praise, healing, restoration. I will not talk to God about how big my problems are. Ngiyokhuluma noNkulunkulu. Hayi ngokuthi inkinga zami zinkulu kangakanani. Ngiyokhuluma noNkulunkulu ngenkinga zami nokuthi uNkulunkulu ungakanani. I will talk to my problems about how big my God is. Ngiyokhuluma nenkinga zami ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Ngiyokhuluma naleya ndaba ukuthi uNkulunkulu mkhulu phezu kwayo. I will talk to the problem about how big my God is. Ngiyokhuluma nesimo sami ukuthi uNkulunkulu mkhulu. For greater is He that is in me than the one that is in the world. Then this is my declaration. Hallelujah. Amen. And this is my declaration. Amen. Asphindeni, and this is my declaration. Surely, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord. Amen. Forever and ever. Sebonga declaration. Samile, nakuthanda ukuhlala ne? Samile ngezinyawo. Bathandekayo namhlanje uJehova uhambele ngakithi. Ngesikhethu mfundisi uMabhena bathi chudu ichakadele ngakithi. Sithokoze. Angithathe lethuba ngibingelela abafundisi bami abakhona kule ndawo, leadership yala ekhaya, umfundisi uMabhena esibambisene nabo, our sister churches eMalahle, eMhluzi nasePhola. Sikhona Phola. Kusibakanyana. Sikhona Mhluzi. Sikhona Malahleni.
Are we ready for the word? Uthi uPetro umfundisi nababa bizele ka Cornelius. Uthi sizwile i-invitation. Uthi siyabonga ukuthi nenze kahle nafika. Uthi sesilapha phambi kwenkosi. Uthi nenze njani? Kahle, nenze njani? Nafika. Sizozwa ini? Amen. So ke bathandekayo, in our midst we've got the apostle, the man full of the word. Tina, we've been feasting for the past few weeks. And sabona ukuthi ngenxa ukuthi asibantu abangenamona mfundisi. Sathi asibizeni. Amen. Asila amakhaya ancishanayo. Abahluleka ukuphakela nethi ngoba kufika umuntu before baphakela. Niyabazi lapho? Yeah. Bheka siphambili state ngoba zacanga ukuthi usho wona. Angisho uyabazi wena. Yeah. Thina sile ekhaya nakunokudla kumnandi sithi asibizeni bonke. Amen. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu today. We have in our midst the apostle umfundisi uMadonsela. He has been around a lot. NaseMiddelburg kuke waba khona nala Witbank nasePaula. Amen. Esungula umsebenzi kaNkulunkulu. Egijima ngomsebenzi kaNkulunkulu. So we are so glad today ukuthi khona phakathi kwethu. Yesterday we feasted a lot in the prayer emfundisi besihluleka nokulala. And we thank God for you to allow yourself to be such a vessel. I'll say Toulouse, a vessel. Amen. He's not a tool, he's a vessel. Amen. And we want to thank God. You pour yourself out because you can only pour from a vessel. So thank you so much. Good once more honorish our invite. And then ngizocela nje simshayile izandla kakhulu bese ahlabelela and then bese eze ngaphambili. Hey, well done.
elihle elinamandla, igama eliphilisayo, igama eliphilisayo, igama eliphilisayo, enganabase, igama elihle, siyalethemba leli gama, linamandla leli gama, igama elihle likaKristu Jesu, hey, likumbhoshongo ongamandla, sithembe lona, sithembe lona, igama elihle, yebo, igama elihle, nathi sithembe lona, sithembe lona, igama elinamandla, igama elihle, igama sithembe lona. Oh, Jesus. Isihloko sithi ukuboshwa kukaPawulu. Kwathi lapho siya endaweni yokukhuleka, kweza intombazana enomoya wobungoma, eyayizitholela abaningi inzuzo enkulu ngokubhula. Inzuzo ngokubhula. Kwathi lapho siya endaweni yokukhuleka, kweza intombazane enomoya wobungoma, eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Abaniniyo. Yalandela uPawula kanye nathi, imemeza ithi, laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, ezimemezela kini indlela yensindiso. Yakwenza lokhu izinsuku eziningi, kodwa uPawula eseqhansukile waphenduka, wathi kumoya, ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Yaphuma ngaleso sikhathi. Verse
number 19 kwathi ukuba abaniniyo babone ukuthi ithemba labo lokuthola inzuzo seliphelile babamba uPaula noSila babahudulela esigcawini phambi kwababusi babayisa ezinduneni bathi laba bantu banyakazisa umuzi wakithi babe bengamaJuda bafundisa amasiko esingawavunyelwe ukuba siwamukele noma siwenze thina esimaRoma isikhulu sabavukela izinduna zayaneza ukuba bakhunyulwe izingubo bashaywe nezingubo sebeshayiwe imivimba eminingi banunywa etilongweni izinduna zayala umgciniziboshwa ukuba abaqaphelisise impela. Right. Go ahead. Verse 24. Kwathi eseyalwe kanjalo cede wabafaka ejele elingaphakathi wabophela izinyawo zabo ogongolweni. Now, ngifuna uqaphele uverse number 25. Verse 25. Kepha phakathi nobusuku. Nini bazalwane? Phakathi nobusuku. Tshela makhaya ukuthi phakathi kobusuku. Phakathi nobusuku. Go ahead. Kepha phakathi nobusuku uPaula noSila bekhuleka bedumisa uNkulunkulu ngamahubo iziboshwa zazibalalele ngokuphazima kweso kwabakhona Man, lithini? iziboshwa Verse 26 nayiqala. ngokuphazima kweso Ngicela ubuyele ku verse 25 umagama oqala. kepha phakathi nobusuku Verse number 26 amagama oqala. ngokuphazima kweso Buyela ku verse 25. kepha phakathi nobusuku Verse 26 ngokuphazima kweso for the last time. Verse 25. kepha phakathi nobusuku Verse 26. ngokuphazima kweso Go ahead. ngokuphazima kweso okukhulu ngokuphazima kweso kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu kwaze kwanyakazisa nezisekelo zejele masinyane yonke iminyango yavuleka namaketange abeboshwe ngawo athulululeka. Verse 27 umgciniziboshwa esephapheme wabona iminyango yejele ivulekile wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala ngokuba wayecabanga ukuthi iziboshwa zecile. Yep. Kepha uPaula wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazibulali ngokuba sikhona sonke. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Ngesikhathi enginaso bazalwane, I will never be able to do justice to the verses we have just read. Amen. Kodwa ngizoshama balengwe. Ngizoyisummarize le ndaba ngoba indaba enenyama eningi. Praise the Lord. Now, ngicela ubheke oseduze kwakho uthi makhelwane kukho konke okwenzakele empilweni yakho. Change your focus. Mphinde futhi makhelwane kukho konke okwenzakele empilweni yakho. Change your strategy. Uma sifunda le chapter bathandekayo kunezinto esizibonayo ezenzakele. But kwi-core kwingqikithi yale ndaba uPaul noSila bayashumayela nabashumayela balandelwa ile ntombazana enomoya okuphula. Amen. Anogawula nibheke abantu abanikeza izwi ngathi isiprophet kanti bayabhula. Ngicela umtshela uMahani Makhi
uqaphele uyothi kanti isiprofeto kanti uyabhulwa awu amen umoya wokubhula unayo iaccuracy kwezinye izinto eziyiqiniso ngawe okawulubheke glory to Jesus bayashumela bayokhuleka bayashumela belandelwa yile ntombazana lithi iBhayibheli inomoya wokubhula angisho ufundile indwana nizwela ngisho bathandekayo akusi story ngisikhandayo angithi intombazana inani inomoya wobungoma iyabhula ithi le ntombazana njalo nabaya hawu madoda kaNkulunkulu la baphethe indaba zesiphambano ayo bashumayela uKristu into abazikhuluma is powerful hawu kusasa bayavuka nabantu bayahamba nayi le ntombazana these are men of God banaki bahlotsiwa bani laba baqotshwa laba iqiniso lelo kodwa isangoma siyabhula aningizwanga iqiniso lento ayishoyo kodwa uyini basalwane uyisangoma esenze njani siyabhula now lesangoma esibhulayo esina accuracy sisebenzela abantu abathile unenqwasimende sihleli lapha ekhoneni gadile ukuthi kutholakala ini la ekubhuleni ngoba kulento ebonakalayo la uyabona ukuthi kulomoya obungoma nokubhula kunama prophets nenzuzo now uPaul uyayitolerate lento yenzeka kuyaqhutshekwa one day tshela ukuthi one day Paul wathi esimuho khathele ukulandelwa yidemoni kuza sekubonakala kwangathi siseklasini eyi1 wathi yabona besalon somewhere into oyitoleratayo fana ufike la uthi hayi this has been going on for too long igcina la lento glory to Jesus hallelujah now watch this uPaul sekadinekile asilingekile he turned around and said kule demon phuma kuye nabazala ngicela ubuze ukuthi ikhona icrime yini ekutheni umuntu athole deliverance na there is no crime this girl was delivered le ntombazana ibingenampilo yayo impilo yakhe beyibased ekutheni unikeza abanye abantu ama prophets namhlanje umkhuleko wami ukuthi nasiphuma la abantu abathumele izinto ezizokubhinda ukuthi uphilele bona namhlanje ziyadilika today we are claiming your life ukuthi uzophila uphilela icebo likaNkulunkulu you are not going to live a life that seeks to please somebody umuntu athola inzuzo ngawe ngegama lika Jesu the Lord is delivering you today tell my client is vandag as die dag ngeke iphile impilo ethi ayithokozisa omunye mina ngingatholi lutho yakhulula le ntombazana aboncwasimende bahleli lapha yana bathi saluza now bakhanda istory esizofitha isigwebo lithi iBhayibheli bababamba uPaul noSila alithi they marched them on lithi they dragged them kusho ukuthi abakababambi kahle ukuthi hayi man you are under arrest moshiwe mfethu hayi
usuyethile ngone kusho ukuthi baba bambe ngama-washing babathi xav nabasathi bathi babadosa nababadosa babadonsela esigcawini senkantolo babamisa phambi kwe-magistrate bafabricate istory bayasikhanda ngicela ukusho lokho ungayikholwa into oyizwa ngomuntu ungakayiprove wena kaphela ukuthi ingqondo yakho inga-absorbi into oyizwa ngomunye umuntu because kungenzeka ukuthi what you are hearing from this person you are hearing it from the hater. Awu amen. Lithi iBhayibheli sebamile phambi kwe-magistrate nabantu bayilalela indaba bakhuluma istori bathi laba bantu laba they are so dangerous to the Roman Empire bakhuluma izinto ezingasi-right esishayika umbuso wethu engamelanga sizenze thina singamaRoma bona bengamaJuda. Hey lithi iBhayibheli abantu bathukuthela nabezwa leyo ndaba leyo. Awu amen bathandekayo. Umagistrate wadecide wathi no laba bantu laba number 1 abadatshulelwe izingubo. Woo bazalwane. uPaul noSila bayabadabulela. Ngabanga nje. Makuthiwa uyasukuma lapho uzongidabulela. And angidabuleli lapha ekamreni or etoilet ungidabulela phambi kwabantu. The humiliation that the man of God had to suffer. And then the magistrate says to them, send batabulele impahla, beat them. Nayabosha. Baba Shaya. Baba Shaya. Baba Shaya. If Esenlandela lithi, when they had laid stripes upon them, kusho ukuthi Baba Shaya bazanelisa ukuthi babenze umsebenzi. Ababanikezi ne-first aid kit ukuthathani lithi unesamanxeba. Babayekela lithi iBhayibheli babaphonsela ejele. Batshela umgcini jele bathi kuye bagcine laba bantu. And wenze sure ukuthi njengoba ubagcina safe. Wayithatha naye le ndaba. Lithi iBhayibheli akabaphonselanga kuphela ejele, wabaphonsela ekhulukudu. Ratasha ngazi ukuthi bayayazi khulukudu abanye abantu. Khulukudu. Khulukudu yijele phakathi kwejele. Awu amen. Khulukudu yijele phakathi kwejele kulelo jele lelo. Ijele isikhulukudu is separated from amanye ama-inmates. Omunye umuntu uthi uyablo ukuthi nalento story sakhe side kangaka khona la ngiyakhona. In their separation sebabafaka ukhulukudu lalela umuntu mefakwa ukhulukudu akathola ama-meals ama-rounds wama-meals atholwa amanye ama-inmates ngoba yakumora i-intention yekhulukudu is to break your spirit, is to devastate you. Injongo ukuthi uma uphuma lapho uphuma uphohlokile la ngaphakathi. Abazi ukuthi this time kule khulukudu kungena abantu aba-dangerous. Awu amen. Othi ngikutshele wena uma uzibuka uzikala ngezinto ongenazo, uNkulunkulu ukubheka ngezinto ozoba nazo. Aningizwa ngithi mina wena uma phambi kwesibuko you measure yourself based on what you don't have, and uNkulunkulu looks at you based on what you're about to have. And izinto ongenazo zikwenza ukuthi uziweye bese uzibona ngathi awuyinto yalutho. But ngizokutshela into eyodwa namhlanje ukuthi uSathane wenza iphutha ngokubeka izandla zakhe kuwe. Because uyinto eyinkinga kuye. Tell your devil and tell your neighbor, say, I am the devil's nightmare. Ngiyinkinga kuSathane.
lalela nami ucabanga ukuthi usathane uyinkinga kuwe lalela namhlanje wena uyinkinga kusathane. You are a trouble to the devil and he's been troubling you and now you're about to trouble his trouble with your big troubles. Uyinkinga. Yena ucabanga ukuthi ukwenzela inkinga. That is why namhlanje uNkulunkulu angithume ukuthi ngizokutshela ukuthi change your focus. Because ukugolozela kwakho inkinga kukwenzela inkinga. Akusiyinkinga esiyinkinga, ifocus yakho einkingeni. Ukugolozela lezi zinto wasinikeza attention. Ukuzinikeza attention kwakho uzenze zaba namandla phezu kwakho. The problem is not the problem. The problem is giving attention to your problems. And now indunduma ibonakala ngathi intaba. This time dali khulu ukuthi lumukela abantu. Mara this time ikhulu ukuthi lamukela uPaul noSila. Hayi lamukela abanye abantu. Lithi Bible at midnight. In midnight basalwane it lasts 60 seconds. Uma ubheka iwatch lakho eli digital nalithi 00.00 that's midnight. Alkwazi nokuthi lifake enye number lapho. That's 60 seconds. Woo. Little Bible at that moment uPaul noSila behleli beshayiwe behlanjalaziwe kukhulunyiwe ngabo baqala bathi rambandoro shaka mabajashore rede bobo shaka bada sadada boyoso ndandarobo ekhashata rabakho sadade bayasa ababa siyabonga ukuthi usinikezile uthuba ukuthi sihambe shumayela ivangeli. UNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu othando, ugcwele ngamandla. Siyakutusa siyakuphakamisa uNkulunkulu ongcwele. Akekho ofana nawe. Ngeke ulinganiswe nalutho sikulaziyo emhlabeni. uJehova umnini mandla wonke. Ayi amen bathandekayo. Besathandaza. They started with praying, Mashaya. They started with praying and then they escalated. Bashintsha magiya badumisa. Bathi uyingcwele akekho ofana nawe. Wawukhona umhlaba ongabibikho. Uyisulu unamandla ungenza noma yini. Konke kusisentenje nesithandathu bashintsha maya bashaya. They started with praying and they shifted into praise. They were so loud, but bekude kukhulukuthu. Ipraise yabo yakhuphukela nokwabanye. Maya saika. Basalwane. uNkulunkulu ungithumile namhlanje. Uthi kimi Bishop uNkulunkulu uthi kimi iphi indumiso yami. The Lord has been asking me a question, where is my praise? Ngithi yaba basiyakudumisa uthi no, where is my praise? Uthi ngifuna ningidumise yonke into ingahambi kahle. Uyazikhulula basalwane. Ukumdumisa uNkulunkulu une 50,000. Kulula ukumdumisa bonke abantu nabavela bathi hi. Injani. Kulula ukumdumisa when everything is going well for you. But this kind of praise is so different, because either when somebody is bleeding, wounded, udumisa kungenabani onawe, udumisa bonke abantu sebekhulumile. Nginenhlanhla mina nginomfana ongishayile organ namhlanje. Behind my preaching mina le ndumiso engikhuluma ngayo
ngikhuluma ngendumiso okungena organ, ngikhuluma ngendumiso okungenamuntu okhulume kahle ngawe. Ithi na uqhamuka badede bathi maluthi baba ngiyabonga, baba ngiyabonga. Uliphakamise iphimbo lakho, uhlabelele ngathi awufundanga, uhlabelele ngathi awukho engqondweni, uthi uphakeme, uphakeme. Bathi hey, the way sezimphethe ngakhona ngathi sikhale pale. When you praise God in your adversity, you look like a lunatic. Bonakala ngathi usangene. Umudumisa uNkulunkulu bathi Shem, mara kunje ukushiwa indoda. Hey kunje mara. Umfazi wabantu uthwela kanzima nanga umntwana obhizi nama drugs. Abazi ukuthi ushintshe ifocus. uPaul noSila bezalwane bakhohlwa ukuthi bafila kanjani. They forgot about how they felt. They forgot about their circumstance. They forgot about their situations. They forgot about their wounds. And they changed their focus and focused on Jesus. Namhlanje uma ethatha umnikelo la moya kaNkulunkulu uthi shift. Nangihleli la, Spirit of the Lord says shift. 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 Do you know ukuthi bazalwane i-shift? Uma ngithi kundwandwe phakama. Into engisho kuye incike ekutheni uyayizwisisa inkulumo yami okonye uyafuna ukuyilalela na. Inkulumo yami ithi akaphakame. Ukuphakama kusesinqumeni sakhe. Uma uNkulunkulu athi shift, kusho ukuthi kunezinto esekazikhulumisile ukuthi azikiyeke, fanele wena uphume kuzo. Hayi bazalwane, ngithi kukhona izinto kithi sonke esikulendlu namhlanje uNkulunkulu azikhulumisile waziyala ukuthi azikiyeke, fanele wena uphume kuzo. Uyophuma kanjani wena kuzo? Askis man uma bongekho ku 12 hours izolo. Hayi besiswima Shem. Woo besiswima. Shem. Woo besiswima. Uyazi uthandaze kube buhlungu amathumbu, uthandaze kube buhlungu imbambo. Thine besikhona besiswima. Umuntu uthi kanti mara wayakhuluma kanje ngiyakhalisela. Ngithi besiswima. The glory of the Lord was in this room. I think Jumayela msayiphelile. Somele senze manje. Shift. Into ongene nayo uNkulunkulu uthe kuyo shift. Umthwalo ongene nawo uNkulunkulu uthe kuwo shift. Ukweswela ongene nakho uNkulunkulu uthe shift. Sekukuwe ukuthi wena wenze njani. Awu amen. Nazi izinto ezimbili. We're going to take our time to pray. Asingene emagiyeni. Siqhubeke nogqobo la izolo all over lephela kunamhlanje. This is a charged atmosphere. Le ndawo inamandla, ngizwa amandla kule ndawo.
Awu amen basalwane. Ngicela ukuxoxela uMakhe ukuthi Makhi sengizongena entweni zami. Nix maphazamisana. Are you ready? My worshipers ngicela ningijoyine. Siyajobha manje. Siyajobha manje. Nix maphazamisana. Ungathi ungangihlebeli kulesikhathi engizongena ungangihlebeli ungathi hayi manje yazi this is my moment. Sijoyina ku divine shift in the spirit. Obengicelile ma worshipers kuthini ngicela ningijoyine. Ngicela yeah ngicela Cela ungangiphazamisi. Ngoba sizophakama. Ngizotshela when to phakama. Sizophakama. Kule phakaming yethu. Uma uphakama ngifuna ukuphakame usushintshe umqondo. Ukuthi angisophinde ngiphakamise ubuhlungu enginabo ngezimo engibhekane nazo. Ngifuna ukuthi uphakame unomqondo owushintshile. Ukuthi nangiphakama angizukabanga ngenkinga zami. Angizukabanga ngobuhlungu bami. Angizukabanga ukuthi ngidlule kuphi. Angizukabanga ukuthi ngimephi. Ngenza shift nangishifta ngena kwenye dimension. Ubishop ukhuluma ngama dimensions kulamalanga. Sijoyina kulolo gcobo. Ngiyathemba ready. Tshela makathi Makhi cela ungangiphazamisi. Cela ungangiphazamisi. I want a praise song. Angifuni ingoma yosizi, ngifuna a praise song. But before singena ku praise song, ngifuna siqale ngokuthandaza. Ngifuna sithandaza. Nasithandaza asithandazi sithi ngifuna ukuthi ungaceli lutho. Namhla kulomthandazo sowenza awuceli lutho. Ubheka kuJesu ongumqalisi nomphelisi okholwa. Siyajobha manje. Ubona nje le rekena emsebenzini hona nje. Manje singena emsebenzini. Ayi amen basalwane. Yonke into ongene nayo uNkulunkulu sikayikhulumisile. Yabona manje siyasebenza manje. Ngicela ukuthi na ukhona ukuphakama phakama. It's all right now ungakhona but na ukhona ukuphakama ngifuna ukuthi uphakame. Ngifuna ukuthi uthandaze. Ekuthandazeni kwakho umbongo uNkulunkulu osoxazulule zonke inkinga zakho. At the peak of our prayer we're going to praise. And in our praise we're going to focus on Jesus. Aye amen. Aye amen. Isolo besikhuluma ngokuthumela igazi lika Jesu. Ngifuna uthatha igazi lika Jesu likhe uliphonse phezulu kwezinto. Thatha igazi lika Jesu likhe uliphonse phezulu kwezinto. Thatha igazi lika Jesu lithathe uliphonse phezulu kwezinto. Ikhamadi ya Jesu wakunupele mathata. Ngoba lithi iBhayibheli igazi lika Jesu liyakhuluma. Ungasakhulumi wena, akhulume lona lithumele. Mayaba shatayas. Sesothandaza manje. Siyasebenza manje. Are you ready? Let's start to pray. Father, in the name of Jesus, we give you the praise. Open up your mouth and talk to God. Baba sikulenda ukuzophakamisa igama lakho. Sikulenda ukuzokutusa. Sikulenda ukusho ukuthi wena umkhulu. Uyisula akekho fana nawe. From eternity to eternity you remain the same. You carry power, you carry glory. You ride upon a cloud. Nkulunkulu ethona amandla wonke. Uyinkosi yenkazimulo. Udla ngokwahlule kwezimpini zethu uhamba ngaphambili. Siyakuphakamisa. Manana masabo shaya. Come on, talk to God. Lebra toka pashada dayasa. Reseke pantarata kosoya. Open up your mouth and talk to God. Give God the praise. Give God the praise. Give God the praise. Give God the praise.
You are holy, my God. I give you the glory and the honor. Ufanelwe. Masadabo Shakai. Open up your mouth and talk to God. Open up your mouth and tell him how good he is. Mtshela ukuthi muhle kanjani. Mtuso umphakamise. Siyasebenza manje. Siyasebenza manje. Sipracticalize izwi. Area bakatosaya. Reske matopa lontorosa. Uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele, uyingcwele. Wawukhona umhlaba ungakabi bikho. Yelelele bashothoro robosaya. You are holy, God. Na maso karabashaya. Kaskeleban korodobosaya. Give God the praise. All my problems are solved. All my issues are dealt with. Give God the praise. Angisawuthwala umthwalo. uJesu ngithwalela umthwalo wami. Amahlobe wami awasasindi. Umphefumulo wami ukhululiwe. I'm free in my soul. I'm free in my spirit. I'm healed in my emotions. I'm delivered from every burden. Yonke into ebengibaphile ngikhululiwe kiyo. Naskala bantoria. Senza inkonzo kaPaul noSila. Senza inkonzo kaPaul noSila. Sikolosela kuThixo. Sikhohlwa izimo zethu. Sibheka kuJehova. Sikhohlwa ukuthi sibhekane nani. Maya yana namasokosha. Rekata paronto solobo. Anana masoya. Elele basho kanda ya babose. Elele bodna sandari okotosaya. We raise our voice. We raise our voice. We raise our voice. Anana makoshade abokose. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I will never be the same again. I will never be the same again. The Lord has just changed my story. The Lord has just destroyed my history. I am healed, I'm delivered, I'm restored, and I'm made whole. Hey! In the name of Jesus. Give me my song. Mondare koshetas. Thank you, Lord. El Shaddai, El Shaddai. Yes. You are my king and my strength. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Come on. You are my king. You are my king and you are El Shaddai. Come on. El Shaddai. El Shaddai. You are my king.
Shaddai. El Shaddai. You are my king. You are my Lord. Everything to me. El Shaddai. And I. El Shaddai. One more time. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Come on, faster. El Shaddai. Yeah, yeah. Come on, faster than them. Oh, no, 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 yo. Yaba, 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 yaba. El Shaddai. You are my king. Yeah, yeah, yeah. Ay, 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 ay. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my king. Woo. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. For the last time, El Shaddai. El Shaddai. Hallelujah. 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 Say this after me. In the name of Jesus, I am healed from the crown of my head to the tips of my toes. The healing virtue of Christ. Amandla kaNkulunkulu ayageleza emzimbeni wami. Asikho isifo esinamandla phezu kwami. Angiguli. Angiyugula. Ndinemali. Bisimali uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami. Bulumla uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami. Uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami. Uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami, uthosa mali yami. Uthosa mali yami, uthosa mali yami. Vula umlomo. Bisimali. Uthosa mali yami. No, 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 Messiah. I will never be broke. I will never be broke any other day of my life. Bye bye poverty, bye bye. Bye bye suffering, bye bye. Bye bye pain, bye bye. Bye bye shame, bye bye. Gone are the days. Gone are the days where I suffered. I'm free from suffering. Shall uNkulunkulu izandla. Hey! Let's just take this moment.
If you manage to promise and ngicela uziphakamise. Just in the presence of the Lord. If you can raise your hands, I want you to raise your hands. I want you with a whispering voice. Uqala umtshela uNkulunkulu ukuthi ukholwa ukuthi wenzeni. A statement of faith. Open up your mouth with a whispering. Unyenyeze phambi kwakhe uthi, I believe you, Lord. You have healed me, you have delivered me. Ngiyakholwa Nkosi ukuthi usungikhululile. Today's service was not more about exegeting the text. It was about standing before God. God is asking me a question. Where is my praise? Come on, open up your mouth. Mtshela uNkulunkulu ukuthi ukholwa ukuthi wenzeni. I believe that my son is delivered. I believe that my son is delivered. Whisper before him and tell him, Lord, thank you. Umyeni wami usindisiwe. Unkosikazi wami usindisiwe. Ukukhanya kwakho kuyakhanya emzini wami. Kunokuthula emzimbeni wami. Kunokuthula emphefumulweni wami. Lord, I give you the praise. Mia shondele baya, elele besaya. Ungwel Shaddai, Ungwel Shaddai. Wingosi amakos, elele bosana ya no. Thank you, Lord, for turning the tide. You are my King and my Lord. El Shaddai. Nene Messiah. Oh, Ananaya. I see the wave is moving towards you. The wave is hitting you right now. This service is about you. Oh, Yababasha. The wave is hitting you. Na Messiah. Yalizi kakasi liakelezela nguwe. Touch the wave, touch the wave, touch the wave. Oh, oh, Baba. My way. Na. Oh, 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 ah, oh, oh.
You will never be the same again. Uzosho na ukuthi wangethula umthwalo wangishiya nehubo. Aw baba. Moya ngwena. Uma ukhona uyasizwela ukuthi you want to give a second offering. Angeke ukunqabele. If ukhona ukuthi you know what, I want to give the second time. If that's what you feel in your spirit, I want you to come. I want to give the second time. But I'm going to answer something before I sit down. If you want to give a second offering, say in this moment, you can throw it at the pulpit. Oh, Zandwa. I want to give a second offering. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you are my king and my. Ungayifaka isitsheni. You are my Lord. To me, El Shaddai. Lithi umnikelo wabeke ngewenza abapostoli. El Shaddai. Angifuna uyifake la. El Shaddai. You are my king. Put it in. Gonna have this. And my Lord. Ubambe this. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. It's a crossover. El Shaddai. And my Lord. Yeah. El Shaddai. You may be seated in the presence of the Lord. Keep coming. Noma abanye behlala phansi wena ungahlali phansi isa nomnikelo wakhe say I want to do a second offering. I want to do a second offering. I want to do a second offering. This is about me. This is about me. My giving, my second giving is about me. Yeah. Amen. Amen. Thank you guys. They are sweet. They are the sweetest people in this room. You may be seated. Bless your heart, made up. What I'm about to do, ingangenza ukuthi ngigcine ukushumayela eLTM. Angangivala uBishop athi yazini wena nobumnyama angeke usabuye kule sonto. I'm risking everything ngento engizoyenza manje. But the Lord has been talking to me throughout the week about this. Amen. Madonsana nalama khaf wakho. The Lord has been talking to me about Tina as a church ekhona la to give this man of God a Christmas gift. I was like, yes, nangikhuluma noNkulunkulu ngithi inkosi ngime phambi kwesibuko ngithi inkosi kunesibuko la ngihlala kunesibuko esikhulu ngima phambi kwenkosi ngithi inkosi yabona njengoba ngisibuke so angizazi izinto zakulela bandla and angazi kwenzakalani kulela bandla uyangiriskisa nathi ngiyenza lenkonzo amara ngithi yazini sibundi yabulala sibindi yaphilisa. I have to listen to what God is telling me. uBishop akayazi lento engizoyenza and we never spoke about it. And because we never spoke about it and he doesn't know about it, I know ukuthi uhleli lapha phansi uminya izinyawo ukuthi
Oh Nkosi yami lo muntu ungabe uzokwenzani lapha phambili manje. Sekashumayele so mara. God is giving me 3 levels. Yes, 22 zika December. This is the ultimate for this gift, ye Christmas. Undwande is going to be the first one to stand up and make his pledge. 200, 300, 500. Uzo decide yena ukuthi naphakama ungena kumuphi umkhakha. Mina senginawo wami umkhakha. Esengizikhethela. Undwandwe uzoba uqala ukuphakama ajoyine mina. Ngizoyiphi undwandwe uzoba uqala ukuphakama. Alright, ngizoyiphinda futhi. Undwandwe uzoba good. Ma ashas ngicela ama envelopes. I know those that were using for tithes and offerings. Awekho. Aphelile. Okay. Ndwandwe has made his decision. Lalela undwandwe uthi uyasihola, usihola ngo500 rand undwandwe so. Ngizonixoxela nami ngiyayenza pledge yami yaka 500 rand. Do you know ukuthi uma ungeza manje ungikhuthuza anginayo le 500 rand. Noma ungaye la iwalathini yami anginayo le 500 rand. What is sowing a seed? Little Bible, God gives a seed to the sower and bread for food. Kumbuso kaNkulunkulu ufanele udecide ukuthi ungumhlwanyeli ngoba noma ungodlayo. Are you a sower or a consumer? Undwando is leading us with 500 rands. I'm coming with 500 rands. You don't have to go to 500 rand. You can go to 1,000 rand. Or you can come up to 300 rands. Angeke sikubuze yethu yabona njengoba sesikhulumile noNdwandwe. Angifuni ukuthi sikubeke ekhoneni. No baba lo ophuza amanzi is going to be the one who's going to join us. Is joining us with his pledges coming. Mbega, yes, watch him as he's come. Yes, sir. Uneyakhe phela. Ungasali Paula, ungasali Mittelberg. Amen. Asesayikhuluma ngaphandle ntwana ukuthi mara mfundisi yazina hayi man hayi. Amen. Come and join us. Ngicela udecide ngalindi chorus. Make a decision. Come. Yabona uyafuna ukuphakama. Come. Come. Come and join us. 200, 300, 500. Yes, 22 zika December siyayibuyisa leyo mali. Inyanga yonke phelele kelekeqe. To prepare yourself, you need to believe God for a seed because he is the giver of the seed sower. I'm believing God for a miracle. Ngicela ukunixoxela nina enimela ngaphambili. Uyazi uNkulunkulu utheni kimi? Ngangithandaza ngisekhaya before ngiza la uthi uNkulunkulu kimi this year kuzo December. This year kuzokwenza njani? Kuzo December. Yabona thina simila ngaphambili kuzo December kithi. Bazalwane, asimila ngoba siyaqhoma or siyadema. We believe God for seed because he gives seed to the sower. Ikhona ifika uNkulunkulu anginikeze yona. Ngizomtshela utreasurer ukuthi imalini and uzoyithola la. Ngizomtshela utreasurer, ubani treasurer? Ngiqinisa imali. Ngitswara amahlonhlo.
Can you lift your right hand and close your eyes? You are before God. Naba bantwana bakho Nkosi. Maybe njengami phakathi kwabo abazi nokuthi lembe ubayoyithathaphi. Abazi nale mali ukuthi bayoyithola nini kanjani. Kodwa izwi lakho lithi you give a seed to the soil. I believe that word. I pray Tashuka Mazaya. Ipra Zota Ekamayato. Alandayo Goboseta Yamadaya. Izayata Bose Ele Makadoroya. Rishika Tapo Renazeya. Ila Dabaisa Ekapataya Zolo. Siata Oporia Katazaina. We pray, mighty God, that you put a seed in our hands to obey what you told us. We do this by faith. We receive the seed and we sow the seed in the name of Jesus. We give you adoration, praises, glory and honor. I pray ukuthi bavikele abantwana bakho besenzile ipledge bemi phambi kwakho. Ngicela Nkosi ubavikele emakhayeni abo. Bavikele emzini yabo, ubavikele emisebenzini yabo, ubavikele eimbonini zabo. Protect their cars. Protect their wallets, their cell phones. There's no cell phone, there is no computer. Yabo ezo crasher in the name of Jesus. And then next yabo ezo tatwa. We thank you for the miracle. We thank you for the power. We thank you for the glory. We thank you for the anointing that breaks every yoke and lift up every burden in the name of Jesus. To God be the glory for the things he has done. In Jesus' name, amen. You may be seated. God bless your heart. Ngeke siwathatha amagama enu. No. Ngeke sibuze ukuthi ubani. No. You know what is in your heart and God will go to bless you based on what is in your heart. Ayike bazalwane sengiyenzile lento ngiyenzile. Ake ngize report back from the bishop. Mhlambe ayike ntwanto soza ngikhapha ke ubishop na ngikhomba umnyango. Let's put our hands together for Bishop FJ Ndlovu coming afore. Come on, come on. Put your hands together for the man of God. Bishop FJ Ndlovu coming on the stage. Maya Bashatadiaso. Thank you, man of God. Angubheki nokubheka ngakhophosela.